Yazi lo baby Inkinga la. Ngihlangane nomfana la. Hayibo, uyamsukela nje uzomtshela ukuthi yini mina naye siyafanelana. Ngiyasho ukuthi hayibona kabhadama umuntu nje uzomjwayela kabi. Omunye umfana nje omnyama ufishane noyigqoke i-dress e-grey. Manje nje ngiyasho ukuthi hayibo. Angiyena. Hey, Spha. Hey, my friend. How? What's that, my friend? Hello, Mom. Unjani? Ngiyaphila lapha. Awusho. Uyithathe kuphi number yakho? Kanti ngitshela nobani mina? Isigebengu yazi. Mama, awusho vele 2 minutes. Ayi angiyeke ngalo kanti ufanele uzongibuza ngalo vele. Hawu ngiyadlala. Awuphezulu lapha. Ngiyapheka njengamanje. Mangiqeda ngizohamba ngiyogeza. Okay, ngazi ngisifisa la. Ngicela nje ukugeza ngikubona. Khuleka ufuna ukungibonela kuphi? Bina, ngeke nje ngithuze amantombazane ukuthi ngifuna ukubheka futhi. Babe, njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nakengaze ngakukhumbula baby. Ungikhumbula kanjani wena baby ngoba ever since sathandana awukazi nje waze wangibona uhlezi ungiphi imali kuphela. Yingakho mfowethu. Ngifuna ukutshela ukuthi ngifuna ukubona namhlanje ngifuna ukukhipha baby sendaweni Le phezulu. Yabo? Yasile endaweni ezitops. Awu baby yasi mina bengicabanga ukuthi siyendlini. endlini. Nenkinga manje angikuthandi ukuba semnyango. Okay ke baby ngizokuhlangabeza kusasa yezwa. Ngingane le. Katsele. Katsele? Kwenze njani? Waxile nasendleleni. Ngibonile ingane ngithandayo lapha. No, uyishela lapha? Liyakushaya ebani? Lemela bime noma umjini. Umjitoba. Kusho amazi umjito lo unetshebo eGoli. Mhlambe ngimazi ukumbona. Le ngane ayisho ukuthi le ndoda yayo. Yathi nendijala ayisho Spha. Angazi. Makaba ngenze njani? Bana inkinga yakho. Yazi udazi bu into engcono wena ngikushela abangani bayo. Shela abangani bayo. Shela abangani bayo boy. Soshila. Izobaselela bese ibuya kwena. Gogo. Naso ke boy. Uphethe njani lapha?